Ukuthi nguwethu ngempela, uzosiwashela sibhekele, sithi helele helele, siyavuma umakot ungowethu, usingowethu ngempela, uzosiwashela sibhekele, sithi helele helele, siyavuma umakot ungowethu, usingowethu ngempela, uzosiwashela sibhekele, sithi helele helele, siyavuma. I'm so happy that you're my bride. I'll stand beside you with love and pride, because I know how much you care for me. I will cherish you eternally. I'm so happy that you're my bride. I'll stand beside you with love and pride, because I know how much you care for me. I will cherish you eternally. Umakot ungowethu, usingowethu ngempela, uzosiwashela sibhekele, sithi helele helele, siyavuma umakot ungowethu, usingowethu ngempela, uzosiwashela sibhekele, sithi helele helele, siyavuma. Wena Thobekile, anginika lento, awulibale udumo lwamalusho lutho. Wena Thobekile, anginika uthando, awulibale udumo lwamalusho. Wena Thobekile, anginika uthando, awulibale udumo lwamalusho lutho. Wena Thobekile, anginika uthando, wangala ntombi ungalelani, wangala ntombi ungalelani, wangilaya wemavinyasa, wangilaya wemavinyasa, wangala ntombi ungalelani, anginehashi, anginehashi, anginehashi. Iyagqosha ibhola, iyagqoma inyama. Ngazala insizwa ngangambona umalukazi. Mina ngazala insizwa ngangambona umalukazi. Mina ngazala insizwa ngangambona umalukazi. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Angisakwazi ukupheka, angisakwazi ukuwasha, angisakwazi ukupheka, angisakwazi ukuwasha, angisakwazi ukupheka, angisakwazi ukuwasha. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Ngigugile ngeminyaka engama-50. Wapo malakazane, umalakazane wami. Wapo malakazane, umalakazane wami. Wapo malakazane, umalakazane wami. Wapo malakazane, wapo malakazane, wapo malakazane, wapo malakazane, wapo malakazane, umalakazane wami. Yazi sibonile imoto yakho mfana kithi. Yazi sibonile imoto yakho mfana kithi. Ogawe lami batshelile ngemali yakho. Ogawe lami batshelile ngemali yakho. Sesibuza umalokazane, hawu umalokazane. Sesibuza umalokazane, Uyaphila mkhulu. hawu umalokazane. Sibeke esithombeni baba ukuthi lapha ekhaya ekwabani, ebese usichazela nje ngosuku lwanamhlanje ukuthi ngabe kwenzekani endlini. Malokazane mfana, uphi malokazane? Sesibuza umalokazane mfana, uphi malokazane? Sesibuza umalokazane mfana, uphi malokazane? Uphi malakazane, umalakazane wami, uphi malakazane. Indawo esikuyona ngangikuphi? Uphi malakazane, umalakazane wami, Ujike amazwi enjabulo nje baba, njengoba kuwusuku oluhle kangaka. Yabona ukube nawe uphi malakazane, umalakazane wami, uphi malakazane. Sesibuza umalokazane, abafethu abasiphethe ngiyafisa ibhasikidi nase futhi uzama ukuthi sibagade seyiphethe kahle nase ngoba la siyakhona sibazi abantu nakho bangakhona bazobe beyiphethe kanjani, kodwa sifisa okuhle kodwa. Mhlawumbe wena nje indima oyidlalayo usuku namhlanje. Mina ngidlala indima kababa ngoba ubaba usenenkinga yamadoda. Ngibambele ubaba njengamanje. So mhlawumbe amazwi-ke mfethu eyiluleko nje kungaphosa kudadewenu ngelinye ilanga ohlala phansi ebuke lezi video. Ngifisa udadewethu mhlawumbe mekwenzeka mhlawumbe lapha emzini kushisa engabuyi eze kuthina ezosiqhatha nosibali, ngobani emzini vele kuhlezi kunalokho nalokho, emendweni kuyabezela. Angicela udadewethu nje ibambe iqini. Ba. Yebo. Hayi, asibonge kakhulu baba. Ngiyabonga. Usungachaza-ke baba, uba ubani-ke? Igama. Isibongo baba. Uhlobo. Uhlobo. Sibeke esithombeni-ke mkhulu ukuthi ngabe la ekhaya kwenzekalani ngalolu suku lwanamhlanje? Oh, ngikhiphe indodakazi yami iyeda sithi iyenda noma iyakocaca. Ba. So ngabe indodakazi yakho esingaki le uyikhipha, baba? Oh, ukusho ukuthi-ke iyeyokuqala engiyikhiphayo. Amazwi, baba, enjabulo, baba, neyalo ongayiphosa kumntwana ngelinye ilanga ozohlala phansi le video, baba. Ngineyalo ey'nkulu kabi, ey'ningi futhi, ukuthi engaze ngibe nomuntu ongiphoxayo ey'nganeni zami, njengoba inabo dadewabo abangakashadi, kodwa ngiyafisa ukuthi nabo baphinde bathole imizi, bashade. So obukufisa-ke nje, baba, osuku namhlanje, kusukela namhlanje kuze kube kusasa, ubungafisa? Ngifisa uhambo oluhle, ngoba siyezwa esingakaze sisihambele. Baba. Ngicela ukuthi nje bonke labafana ngihamba nabo babuye futhi kukuhle, bejabule, kungabikho okuthiwa uphoxile. Mhlambe kuthatha isikhathi esingakanani, baba, ukuthi uwenza amalungiselelo alomcimbi wanamhlanje? Hawu, wawuzoba ngo-August Ba. 9, kusho ukuthi-ke ngokuhlonipha uhulumeni ngezimo ebezikhona ebeyivalile, yikho nje usuzoba namhlanje, awuzoba ngo-August 9. Hayi, asibonge kakhulu, mhlonishwa, siyabonga isikhathi sakho. Ngiyathokoza, mfana. Ba. Hayi bo, Hasayi. Uyabona nje, Hayi, ngifuna ugogo, ngifuna ugogo. Imithwalo iseyinqwaba nje. Emabeleni akho, darling, qamile khona. Mina ngiyathanda njalo, sibonane sasemnyango. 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 Ukuthi ngabe la ekhaya kwenzekalani ngalosuku lanamhlanje? Ngelele kaMakhoba. Uma ngubane mina ngagana kaHlobo. Amazwi enjabulo, ma, neyiluleko nje ongayiphosa kumntwana ngelinye ilanga ozohlala phansi abuke le video. Nkosi yamakhosi, kufanele abukele kumina yena, akukho okunye engingakusho namhlanje, ngisafikelwa inyembezi. Yebo, ngane. Asibonge. Ubumfisela yini esezosuka nje? Ngimfisela okuhle kodwa, akukho ngeke ngamfisela khona ngoba naye ungifisela okuhle. Yeah, asibonge, Selma. Uyaqale kahle eduze. Yebo. Yebo. Uma ngisekhona lele emazweni, ngihlala ngikhumbula thandiweyo wami. Uma ngisekhona lele emazweni, ngihlala ngikhumbula thandiweyo wami. Uma ngisekhona lele emazweni. Ngisacela nje ukuthi sithi ugibisa ikhanda kancane, sivala amehlo. Baba Nkosi umkhulu, Nkosi enamandla, nayo indodakazi yethu, sicela ukuthi njengamanje njengoba siphuma, sicela, Baba Nkosi enamandla, ibhasi esihamba nazo ney'moto uqobo, sicela, Baba, zidrive uwe, Nkosi enamandla. Sicela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, kube umusa wakhe. Amen. Okuyasa unesitha Okuyasa mfowethu nesitha awu awu oya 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 okuyasa Wangibona ngithule ngicabanga uDavi, wangibona ngithule ngicabanga uSila, wangibona ngithule ngicabanga uDavi. Jalo konke, jalo konke. Jalo konke, jalo konke. Ngibulawa inkumbulo yakho mama. Wajalo konke, jalo. Usulophila zohamba nami, sengibona ukuthi sami. Usulophila zohamba nami, sengibona ukuthi sami. Usulophila zohamba nami, Ngeke ngikwazi. Hayi, ngizobe ngemubi. Sondelani phela nasethu lo makoti. Pipi! Buya ecaleni sikwazi ukuqhubeka. Hawu baba, kuyashuthwa la. Niyaphila. Sichazele ukuthi ubani wakwabani kwenzekani namhlanje lekhaya. Umshado, umcaco. Mama suka kaHlongo eMvoti. Okay. Yebo. So wena uzocaca namhlanje. Umthembisane ke umkhwenyana usufikile nje kwakhe. Ukumhlonipha. Ukumhlonipha. So mhlawumbe inselelo ongayiphosa ke kubantu abangakafiki kulezi ngathini. Ngathi kumele babekezele, iy'nkinga ziba khona. Kodwa nje bekezele. Khona engakubeka phambili. Asihlezi kumnandi. Kuba nzima. Kuba nzima. So okukufisayo osukwini namhlanje kufisana. Ngifisa ngathi abantu bengathokoza, bonke abantu aba-attendile namhlanje. Engathi bebengaphatheka kahle nje. Yeah. Yebo. Asibonga. Ngiyabonga nami. Athi nawe kho ke ma sichaze nawe. Igama lami nguNofundo kaZondi, suke eMvoti. Yebo, lo esize ngayo umngani wami futhi inkosazane esisabatha naye ethempelini elilodwa, iSiyanda Tempel, elingaphansi kwamshumayeli uNgcobo. Cabandla usisi Nonhlanhla unqobile emntombini. Kunzima ukuba inkosazane, kumnandi kodwa kunzima ngoba kunamagama ebesiwathola ebesilandela bengamahle endaweni. Kodwa ngiyabonga ngoba unqobile yena, udlule kuzo zonke igaba, uyile eThekwini kodwa wangashintsha. Ufundile, uright nje, uphumelele empilweni, uright nangomoya nje, uwumuntu oright ohlala ehleka nabantu, onosizo kakhulu. Even nje mina ngingasho ukuthi nginakho ukulahlekela, kodwa futhi ngoba uyaphila phela ngiyokwazi ukumfonela uma ukuthi ngiyashoda, cause uma kufanele siye emhlanganweni thothi imali anginako, kodwa bengikhave, bengisiza ngayo yonke into. So engingakusho ukuthi nje ngithi ndlela nhle nala sefike khona siphathe kahle, angashintshi abe lento ebevele yiyona. Siyabonga. Yebo. Okay. Uyaphila ma? Amazwi ma. Amazwi. Njabulo nje. Sibekele ukuthi umkhokheli ubani? Ebese sibekela ngamazwi nje njabulo. Umkhokheli Mamgumede. Esiyanda. Ntombi sethempeli. Siyacela-ke nje ukuthi niyiphathe kahle ngoba iyona iyiphethe kahle. Mhlawumbe iluleka ungayiphosa kuyona ingane ngelinye ilanga ezohlala phansi ibukele i-DVD ma. Angizwa. Iluleka ungayiphosa kuyena umntwana wakho ubuka ngoba ngelinye ilanga uzobuka ahlale phansi ayibukele i-DVD, iluleko nje ungayiphosa kuyena. Iluleka phela ingayiletha kuyena ekhaya. Azisekho manje engadingi ukuthi ngilokuze yonke into nenhle eyenziwe emzini ngesikhathi siya kubo siyomcimelisa iyalo lapho kumkhokheli nomshumayeli. Siyabonga. Nani nimphathe kahle ke. Siyabonga. Ngiyabingelela kakhulu mhlonishwa. Sibeke isithombeni ke baba ukuthi lapha ekhaya kephi namhlanje ngokosuku namhlanje ngabe kwenzekalani ngalosuku namhlanje? Mhlonishwa lapha ekhaya ikwaMakhoba. Usuku lolu olukhulu kakhulu phakathi komzi kababa kababa mkhulu Nqavunqavu nokhokho wami uNgigi, bese kuba ubaba uphenya phenya umfazi womfana. Kushadelwa namhlanje uthunjana wakhe, umfana wakhe wokugcina omnawabo wenkosana yakhe ubaba. Usuku olukhulu kakhulu oluyisibusiso lolu uthina namhlanje semukela makoti endlini yakwamamncane unkosikazi kababa wesithathu uthunjana wakhe. So amazwi baba eyalo kulabantwana laba sebezohlanganiswa ngokusemthethweni bashade, ngelinye ilanga bazohlala phansi bebukele i-DVD, athini baba? Amazwi ami kulensizwa kababa nomakoti namhlanje ababopha isifungo sokuthi ngeke bahlukane bohlukaniswa ukufa, kuwukuthi bangavumeli ingxabano zomuntu wesithathu ongena phakathi kwabo ukuthi benze ukuthi bakhohlwe ukuthi bafunga phakathi kwaNkulunkulu, nabo baphinde bafunga namhlanje idalweni njengoba sizobulala izilwane lezi ezizobe zifunga ukuthi bona namhlanje sebe umfazi nendoda. Bakukhumbule njalo lokho ezikhathini ezimbi, ngoba impilo iyafana nohambo, khona la ihamba khona idonse, kube khona la ihamba khona ishone phansi.